Lezi indaba zohora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekumkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli mukele nazi ezinohlonze emini nje. I'm told that the charges that have been put against us are withdrawn. I-NPA isiwahoxise ngokusemthethweni inkantolo yemanje ePitoli amacala enkohlakalo nokukhwabanisa abebhekene nenhloko yezomhloli uDumisani Khumalo, uBrigadier Dineo Mukwele kanye nabanye abahlanu. They didn't even say we distinguish those judgments. They didn't even say they are clearly wrong. It simply ignored them. Inkantolo ephakeme Western Cape ihlalele isicelo esiphuthumayo se-MK Party ne-UAT abafuna ke imvume yokwedlulisa icala ngesinqumo sokumiswa kwesikhashana kwenqubo yekomiti lasePhalamende elisungulelwe ukuphenya umengameli wezwe ngodaba oluphathelene neplazi lakhe iPhalaphala. The growth of our economies and the expansion of trade rely on increased investment in infrastructure. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usingethe isigaba sesine somhlangano wokusebenzisana phakathi kweNingizimu Afrika kanye neZimbabwe okuzobhungwa kuwo ke nangeyindlela ezintsha zokuthuthukisa ubudlelwane kumazwe omabili. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela izindaba zehola lokuqala izikunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili kwe-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo na kwe-SABC lihayi igama lami nginguDawud Phungula mbukela ke singene kuzo ezihamba phambili emini nje. Uphiko olushushisa amacala omphakathi ye-NPA siwahoxise ngokusemthethweni inkantolo yemanje ePitoli amacala enkohlakalo nokukhwabanisa abebhekeneke nenhloko yezomhloli uDumisani Khumalo, uBrigadier Dineo Mukwele kanye nabanye abahlanu. Amacala bebebhekene nawo asukela ke odabeni lokuqoka kukaMukwele okwakuneyintsolo zokuthi akuzange kulandelwe imigudu efanele ngesikhathi eqokelwe esikhundleni. Ukhumalo ukuthi ke okubalekile kubona njengamanje ukuqhubeka nomsebenzi wabo. As far as we are concerned, we were told at the time that INEC is looking at the matter, but with all the other factors that came up, we can clearly see that we might not get anything out of it. Therefore, it is, from where we are sitting, it is withdrawn. It would have been irresponsible for the NPA head to, at the time when they were saying there are investigations happening, say that no, you can't investigate. If they want to investigate, they can investigate. But as far as he's concerned, the matter is withdrawn. I'm told that the charges that have been put against us are withdrawn. That's what I got from the court officials. We are going to continue working, serving the people of South Africa the way we have been doing all these years. Inkantolo ephakeme yase-Western Cape ihlalela isicelo esiphuthumayo esifakwe yi-MKP ne-UAT njengoba befuna imvume yokwedlulisa icala ngesinqumo senkantolo yomthethosisekelo esimiso okwesikhashana inqubo yekomiti lePhalamende elisungulelwe ukuphenya umengameli wezwe uCyril Ramaphosa mayelana ke nodaba lweplazi lakhe iPhalaphala. Iqembu MKP ne-UAT baphikisa umyalelo wamisa ukulalelwa kodaba likaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa njengoba kusalindwe ukubukezwa kombiko wethimba elizimele laliphenya ngalolu daba. Inkantolo yomthethosisekelo phambilini yenqabile ukuthi icala liye kuyo ngqo yeluleka ngokuthi abathintekayo kufanele balandele inqubo efanele yokwedlulisa amacala. Yes, this court has crashed onto the separation of powers and instructed Parliament, something that should not be done, on how it should conduct its business. That alone should alarm anybody to say leave to appeal should be granted. Alone, just that. Umpofu uphinde wathi abehlulela bayisikhombisa eWestern Cape bathatha izinqumo ezibisekayo, kepha inkantolo yomthethosisekelo ayizange ichaze ukuthi kungani yehluleka ukulandela lezi nqumo. It's the easiest appeal to deal with. Is just stand up there and say, in the Western Cape alone, there are 7 judges
who have found in our favor, including Justice Francis, and 2 who have not found in our favor. In the Western Cape alone, before you even go to the Concord and so on, it's the simplest situation of stare decisis, where the court has neglected, didn't even say we distinguish those judgments, didn't even say they are clearly wrong, it simply ignored them. Icala liyaqhubeka. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa usingethe isigaba sesine somhlangano wokusebenzisana phakathi kweNingizimu Afrika kanye neZimbabwe okuzobhunga kuwona ngeindlela ezintsha zokuthuthukisa ubudlelwane kumazwe omabili. Njengoba inhloso lomhlangano kungubukeza ngebanga eselihanjiwe kanye nenqubekela phambili ngezivumelwano sokuhwebelana kwamazwe, uMengameli Cyril Ramaphosa uthi kumele lamazwe ethuthukise izindlela zokukhiqiza kwezinsiza ezimbiwa phansi. We must also enable both Zimbabwe and South Africa to expand the production and export of goods that we manufacture from our abundant mineral resources. Uthi ukukhula komnotho kuncike ekutshalweni kwemali okwandisiwe kanye nenqalasizinda. The growth of our economies and the expansion of trade rely on increased investment in infrastructure. We should be working together to build the bridges, the roads, the dams, the airports, the health facilities, and schools that will drive our economies into the future. uRamaphosa uphinde wagcizelela ngokubaluleka kokwakhiwa kwenqalasizinda ezolekelela kulezinselele zokuntuleka kwamanzi. Projects that connect power stations to businesses and homes are what we need. We need projects that will draw water from our dams and rivers to taps. Lo mhlangano uyaqhubeka. With your permission, I will now Umholi we-National Coloured Congress uFadile Adams uyaqhubeka nokwethula ubufakazi kukhomishana kaMadlanga. Isithangami sekhomishana esigxile kakhulu encwadini yakhe efungelwe nokuyiyona iyaholela ekutheni kuboshwe ezinye izikhulu zophiko lwezomhloli. I'm sorry if I'm frustrating the work of this commission, but I'm terrible with dates and times. And when I went to the IGI, it was a simple appointment. Fadile Adams uyaqhubeka nokwethula ubufakazi bakhe uphekwa kakhulu ngembuzo ethinta incwadi yakhe efungelwe esigaba sama-27 akayithumelela i-IDEC nokuyincwadi yaholela ekutheni ikhalelo ngamasongo kaSigonyela kulezi isikhombisa zophiko lwezomhloli. Whoever might have rewritten your affidavit seems at paragraph 1 to have gotten it right, because you say you didn't trust, they say you said you don't trust General Particular, and that's something that you repeated. That alone seems to suggest, well, this is your affidavit actually still, because there are things that are common to what you have said in the box and what is contained in here. What do you want to say anything about it? There is so much about this affidavit that I would say yes. I'm questioning the parts that were omitted. If you understand what I'm getting at, Commissioner. The easy thing would be, yes, this is my affidavit. No, Ransami is mad, she's over here. I'm not saying that. I'm saying that there's things that something's not right here. Adams uchaze isizathu esenza ukuthi abhale encwadini yakhe egunyaziwe ukuthi akamethembu Jenene uphathekile. When I'm told that the provincial office has come to collect your dockets and that's not their job, they're not supposed to, I'm under the impression that the head of the provincial office knows about it. So I didn't trust him with that. It's not that the general did anything to me personally, but something was wrong in the provincial office, and I decided not to speak to him further about that. Isithangami sekhomishana siyaqhubeka.
Amaphoyisa aseLimpopo asevundulule izidleke sendawo esetshenziselwa ukukhiqiza izidakamizwa eMusina nosekushaqe noma ke sekushaqwe kuyo izidakamizwa zenani elingaphezulu kwezigidi ezingama-600 zamarandi. Amaphoyisa agasele kungazelele eMunte eholwa ke ngukhomishana wamaphoyisa esifundazweni uLieutenant General Jan Skippers kanti kuboshwe abantu abahlanu, ababili ongabaseMexico, ababili baseZimbabwe noyedwa waseMalawi. Amaphoyisa athi kusazoboshwa ke nabanye kanti ke le ndawo isivalwe thaqa ngamaphoyisa. Uvele inkantolo yemantshi yaseBoksburg umsola wesithathu Alvino Crawford mayelana nesigameko sokudutshulwa kwamaphoyisa amabili kanye nabesifazana ababili ababulawe e-Area Park eBoksburg ngasekuqaleni kwalenyanga. uCrawford uboshwe uphiko lwamaHawks phakathi nesonto. Ummangalelwa uCrawford oneminyaka engama-27 ubhekene namacala okubulala elokuzama ukubulala nokutholakala nesibhamu esingekho emthethweni. Charges against her are as follows. Count number 1 is murder, read with the provisions of section 51(1), schedule 2 of the Criminal Law Amendment Act 105 of 1997 as amended. Count 2, same, it's murder, read with the provisions of section 51(1), schedule 2 of the Criminal Law Amendment Act 105 of 1977 as amended. Lomsolwa usezohlanganiswa nabanye abamangalelwa ababili becala uRegan Collins noJamal Meyer okulendele ukuthi bafake isicelo sebhayili ngesonto elizayo. Alvino Crawford is related to Collis, is his cousin. AmaHawks athi kulindeleke kuboshwe nabanye abathintekayo. And the message is that the DPCI is doing anything and everything to ensure that those who were involved or perpetrated these heinous crimes are brought to book. Mbukele sathi ku eyitolo siyabuya ke nezinye izindaba ngemva kwekhefu ngayindawo. Mbukele sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena sikukhumbuza ukuthi le indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuze uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjalo uzozithola ngomjalo bazo. Umholi we-MK Party uJacob Zuma uhambele esigodlweni kwaQamatha e-Eastern Cape lapho ezohlangana nenkosi uDalimvula. Lokhu njengoba uZuma ubevakashela kabaholi bendabuko abehlukene kulesa sifundazwe. Njengamanje ke sixhumana nentatheli yezwi kulezi ndaba ze-SABC uNkululeko Nyembezi. Nkululeko, angikubingelele ngikwamukele izindaba ezehora lokuqala. Awusithathe nje usibeke ngokuqhubekayo lapho ukhona njengamanje njengoba ke uZuma evakashela ke-Eastern Cape ngenhloso yokuqinisa ubudlelwane namakhosi. Enkosi kakhulu kuwe nababukeli emakhaya. Into eyenzeka ngoku apha sibonile umongameli hamba ke negqiza lakhe kuquka usekela mongameli uDuduzane Zuma, usihlalo kunye nonobhala wombutho weMKP, nalapho ke agaleleke kwelikomkhulu labathembu baseRhode ezokuthetha thethana ke nabantu kulomandla ezokwazisa kana njalo umbutho wakhe apha kwiphondo eLimpopo Koloni nakwisizwe ke sabathembu base Khode. Kodwa into singayithetha nje ebalekileko ukuba njengoku uzokwamkela amalungu amatsha angena apha phakathi kumkhonto wesizwe party phakathi kwawo uquka ongubambela sihlalo wenkosi apha eMpuma Koloni kunye nowayesakuba ke ngusodolophu walapha kwiVusi Lemini local municipality umhlekazi uSithembele Plata. Kodwa ke ndiyathetha naye ngoku ndive mhlawumbe ukuba intoni umhlekazi omhle ekubangele ukuba ungene kulombutho iMKP. Mbukele asixolise ngalobo buhexe mhlawumbe sizama ukuthi siphinde sibele kulona ke lolu daba lolu. Ingakumbi kwinkokheli Mbukela sixolise kakhulu ngaloko kanti kuma sihlabela phambili imeya yomkhandlu edolobha eGoli uDada Morero senxuse abanikazi bamabhizinisi ukuthi bathobele ke imithetho yokusebenza kwedolobha ngoba uma kungenjalo bazoyikhotha imbenge yomile.
Imeya yomkhandlu dolobha iGoli ukhansela uDadamrero kanye nongqongqoshe obhekele ezokuqashwa kwabantu la eNingizimu Afrika uNomakhosazana Ahmed bahambeleke indawo ephakathi nedolobha iGoli njengoba bezama ukukhuculula izinto ezingezinhle la kuleli dolobha. Uzokhumbula ukuthi kunabantu abasebenza emgwaqeni kakhulukazi labo ke abadayisayo okukhala ngokuthi ke bangcolisa idolobha ligcine seligcwele wonke amanikiniki la kanti bakhulumile nezinhlaka ezihlukene bangene ngisho izitolo bezama ukubheka ukuthi ngabe laba baqashiwe banazo yini imvume zokuthi bakwazi ukusebenza kodwa njengamanje sizokwethula ke imeya yomkhandlu dolobha iGoli uDadamrero okuyena ozosichazela ukuthi ingabe ke le kusho ukuthini ukuthi ke bayithole bekule ndawo. Meya asikubingelele sikwamukele endabeni zosuku. Ngiyabona ukukhuluma nomama la bathini abantu abadayisayo kule ndawo ngokuyiphatha. Nolwena wabona ihlisikhudlini mo baziphethe kahle baya complya banawo ama smart card so bengizochecka nje sijabulile ayikho into embi. Imeya yomkhandlu dolobha iGoli ukhansela uDadamrero ukhuluma nabantu abadayisa la eindaweni ezehlukene eGoli njengoba ke abantu befuna ukuthi ke bakwazi ukuthi ke babekezelele ke imigomo balandele futhi bathobele imigomo kaHulumeni. Ake sizwe ukuthi ke abanye bathini kule ndawo. Umntanami lo. Muhle njengomama. Sawubona mama. Sawubona baba. Siyaphila njani sibuya SABC. Uthini umeya kini? Umeya uthi uyasiza mfana into basiza amasinikele athi ama veterans asinike indawo uyavula. Abamele ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa bayaqhubeka nokwethula izethulo mayelana nokwamukelwa kobufakazi obusha obaqoshwa ngomakhalekhukhwini kaMabhunguntuli. Kusolwa ukuthi kuNtuli waxhumana nommangalelwa wesithathu icala uMthobisi Mncube ngosuku kwadutshulwa ngalo uSenzo Meyiwa eFosloras ngo-2014. Umbuso ufuna ubufakazi obaqoshwa ngomakhalekhukhwini kaMabhunguntuli bamukelwe enkantolo ukuze buphosele inselelo ubufakazi bukaMthobisi Mncube bokuxhumana noNtuli. Abameli ke bayaphikisana nombuso bathi lokhu kuzobe kucindezela amalungelo omsola wesithathu. One cannot deny the state at all to cross-examine this witness. But what we are saying is that the stage at which the state want to embark with that procedure would violate this witness rights in terms of Section 35 of the Constitution. Abameli bathi lobufakazi abungamukelwa ngaphandle ke kokuthi umbuso ubize izikhulu ezizoqinisekisa lobufakazi. We need the employee from the service provider. It could be Vodacom or MTN, and the experienced police officer, as my learned colleague Mr. Ramsepele indicated yesterday, of which I fully agree. An experienced police officer who has experience in the analysis of the cell phone data, that is the Section 205 records. So without this, my Lord, I submit with respect that it remains hearsay evidence. Icala liyaqhubeka. Amaphoyisa kwaZulu Natal aseqala uphenyo ngemva kokushona kwabesilisa ababili abebesesikhungweni esibizwa nge-discipline boot camp esilekelela labo abanenkinga yezidakamizwa. Imindeni yalabo abashonile ifuna ubulungiswa ngokushona kwabo ngendlela engaqondakali. uNathi Mkhasibe oneminyaka engu-25 wasempangeni washona ngomhla ka-25 July ngemuva kokuchitha inyanga kulesikhungo esaziwa ngeMadlokovu Boot Camp SA. Umndeni wakhe uthi nemibuzo eminingi ngendlela ashona ngayo. Mina ngimkhiphela endlini kade safe khona. Ngamhambisa lapha ngithi ngimfunela usizo kanti la esengimisa khona ukuthi bayombulala khona umntanami. So that's ingiphatha kabi kakhulu leyo ukuthi esikhundleni sokuthi ngithola usizo ngithola ukuthi ngizongcwaba ingane yami. Umduduzi Luthulo oneminyaka engu-23 wasemgababa ogwini oluseningizimu kuthiwa washona esesibhedlela ngoJanuwari kulonyaka ngemuva kokuthi efakwe kulesikhungo. Yabona nje umzali onengane okungcono ingane yakhe ivele ilimalele ngasekhaya okunokuthi ayithatha ayise lapha emahlathini. Isemahlathini lapha akho social worker, akho psychology, akho kudla, ingane ziyashawa. Amaphoyisa aqinisekisile ukuthi aphenya icala lokubulawa kukaMkhasibe abuye avula idokodo lophenyo odabeni lokufa
kukaLuthuli. As police, we'll get into details of going to the camp, finding out what's the problem. We can't have one camp giving us so many cases of assaults. People are dying in there. Londi Khatebe, SABC News eThekwini. Mukele sathi shalele 8 dola kanti uma sibuya sizobe sikuphathela umhlahlo wesimo sezulu wena ngayindawo. Bukele sizibeka la bese kuphathele zona emini ihlangabeza kuza kwethu nezindaba ngolimi lesiNdebele uMagamanxa lesihlanu ntambama kanti ke thina siyabuya ke nezinye ngelesikhombisa kusihlwa kwamanje mbukeli usale kahle.